Ikakhulukazi ngiyaqala ukunibona bomakhelwane kube ningena la. Ngiyaqala akhona oyedwa mina ngimbona kini bomakhelwane. Usawuyedwa ababili noma ngaboni kahle. Konje khona ngiyaqala. Anginazi ngisana noba nazi ngokunibona nje. Baphake anginankinga uNkulunkulu engethembayo khona. Uma ezongisizela umntwana wami. Kodwa hawu ngomakhelwane. Ngiyakhala. Ngiyabonga. Ngibonga nabakandalo kakhulu ngithuka uNkulunkulu ababusise ngakho konke abanyenzele khona ama-product. Isicelo sami ngavela kwathuleleni njengoba ngangikade ngidinga usizo ngenxa yokugula kwami. Noma ngigcine sengichumeka kabi kuthiwa ngalala nomuntu wangaphandle, ngingakaze ngilale nomuntu wangaphandle, ngingazi ukuthi bakuthathe, ngingakaze futhi ngikhiphe nangomlomo wami. Bengicela ma-South Africa mali ukuthi niyiyeke leyo nto leyo. Ngiyacelela ngomusa wenkosi niyeke ukungikhulumela into engingayazi, cause lokho akusilona iqiniso. Ngithanda ukubonga kakhulu kwabakandalo ngama-products. Ngiyathemba ukuthi sizosebenzisana kakhulu futhi ngiyathemba ukuthi azongisiza kakhulu. Ngithi nje uNkulunkulu ababusise ngakho konke. Ngibonge nane-wheelchair cause bese ngumuntu ohlezelele ovuka ahlale but ngingakhoni ukuphumela emnyango. Manje sengizokhona ukuphumela emnyango nami ngikwazi ukuthemela ilanga, ngishawe nayi-fresh air, ngikhona ukuhamba ngeklinikhi ngithole umuntu ozokhona ukungiqhuba kungabi nzima. Ngibonga kakhulu nge-wheelchair. Ngithi uNkulunkulu ababusise. Ngiyabonga.